mfowethu ake nje imaphi ama-challenges atholakala kule ndima kamaskandi? Eyi, ngabe emculweni mfowethu kunzima. Uma ukhetha le ndlela ufuna uyikhethe ngokuyikhetha ngempela ngoba inehibe kakhulu. Ukucule lapho ucula iminyaka ewu-15 umculo wakho ungakaze nje waziwa abantu, mhlawumbe ukuthi ungakaze wadlalwa nje emsakazweni eredio. Hhayi ngoba bekuzonda emsakazweni, mhlawumbe uyawuhambisa nawe e-library njengabanye kodwa ukuthi akafiki isikhathi. Zonke lezo izinto okufuna uyibekezelele uzazi ukuthi ziyenzeka la emculweni, hhayi ukuthi mhlawumbe usekufuna ugxeke ubani bangiyanya isikhathi asikafiki. Mase sifikile isikhathi ungathi ufaka namhlanje ukufika namhlanje uvela khona namhlanje isikhathi sakho. Kodwa ngoba isikhathi sifika ngafo kunabantu mina abacule phambi kwami abadala kakhulu abangakaveli abanye namhlanje. Manje ngabala ama-album akhe emdala. Izinto lezo kufuna ukuthi ube uzazi kuqala before ungena ukuthi ngiya lapha nje yebo ngiyocula kodwa ngiyile ukuyohlula abantu, ngiyocula isiphiwo sami, ngiyobona ngabantu ukuthi bangithatha bangibeka. Yabo. Ufuna nje mfowethu ube nethemba, ungalilahli ithemba, ungathi mawusukhiphe kanye ubona abantu bethi umbhedo lento yakho bese ushiya phansi. Bekezela nje uyitshela kunabantu abacula ama-CD nga-20 bengaziwa noma baziwa bengafikile phezulu kodwa bagcina befike. Uzobekisela ngoShwi nje. Ngixolisa ukufaka igama lomuntu bafowethu ngezile kodwa ngizokubekisela ngoShwi before izoshala iminyaka emithathu ayishanga le ngoma ethi ngafa ngafela ubani. Wayesenama-album cishe afikayo ku-10 noma ngasisi kahle hayi wakhiphile ngale ecula ngempela simfeva kodwa engafikile elokhuzeni ezingeni. Uye mhlawumbe ungakhuluma iqiniso wakhe ukuthi aye mangaki before eshaya kodwa wayesehambile wayengakhiphanga isithi yedwa akathi angifika ngiyashaya u3 kodwa ngineshow afika impela le ekudeni amasithi yakhe. So ngezinye indlela mna ukuthi